Right. Sisekuwo ama-sequences and series ingane zami enye episode le kodwa le episode noma lesi siqeshana esikuso njengamanje sizobuka khona imean imean yini mean ngicabanga ukuthi lapha yako financial mathematics seningena yenza lento okuthiwa median so mabe khuluma ngemean bakhuluma ngemedian mabe khuluma ngemean bakhuluma ngemedian imedian yini inamba ephakathi nendawo kodwa la kuma sequences and series kuye kuthi makukhulunywa ngayo kuthiwe find the mean iyodwa the mean between these two numbers angithi ngithe kuwena inamba ephakathi nendawo ake sithathe ibonelo ezilula ubani inamba ephakathi ka1 no3 ela phakathi nendawo angisho ephakathi ngisho ephakathi nendawo kuka 1 no 3 surely le number ela phakathi nendawo kufanele kube u2 ngoba mangisuka ku2 ku1 ngiya ku2 ngihamba ibanga elifanayo namzukwana ngisuka ku3 ngiza ku2 so u2 uphakathi nendawo so u2 is a median I'd say u2 is a median inamba ephakathi nendawo ake siqhubeke futhi sibone ubani inamba ephakathi nendawo no1 kanye no4 ngifuna inamba ephakathi nendawo kuka 1 no 4 cishe le number ephakathi ka 1 no 4 it's 2 no half u2 no half angithi kubuka la nansi into engifuna ukukhombisa yona ngifuna ukuthi kuwena phakathi ka 1 no 3 kube lula nje ukuthi ngikutshela ukuthi khona u2 but phakathi ka 1 no 4 sengithi kuwena cishe inamba phakathi nendawo u ngoba ngisasebenzisa indlela eyodwa ukuthi mangisuka ku4 ngizala noma ngisuka ku1 ngizala fanele ngihambe idistance efanayo ngoba sithi kuphakathi nendawo athi ayizwa lonto ngoba sithi kuphakathi nendawo ake ngiphinde ngithathe esinye isibonelo ubani inamba phakathi nendawo kuka 1 no 8 ngifuna inamba phakathi nendawo kuka 1 no 8 phakathi ka 1 no 8 phakathi nendawo cishe kuzoba ile number le u4 ngiyacabanga no half yini indaba ngikukhombise lezi zinto uyabona ekuqaleni siqale kululu kwenza kodwa ngesikhathi siqhubeka kuyashintsha ukwenza sesithi manje cishe inamba sifuna ukuqeda lobu bucisheke
sithola indlela yokwenza ukuze sithi masithi ubani number, masithi ubani number sikhuluma ngenamba eyodwa phakathi kuka kusho ukuthi nezinamba ezimbili, because awukwazi ukuthi ubani inamba ephakathi nendawo busu vele uthi ephakathi nendawo no 1. Alikho phakathi nendawo no 1 ngoba u1 uyedwa kanje akanali phakathi nendawo hloba alikho phakathi nendawo, kodwa up until wena ube nezinamba ezimbili then sesingakhuluma nge-center point, the median. Sesingakhuluma ngendawo ephakathi nendawo ukuthi iyiphi le ndawo ephakathi nendawo kwalezi zinamba ezimbili. So ke uma sithi phakathi kuka 1 no 3 khona u2, bese sithi phakathi ka 1 no 4 bese kuyashintsha sithi cishe khona phakathi ka 1 no 8 bese sithi cishe khona, sekusinikeza inkinga ke sekufanele sibe nendlela esikwenza ngayo, yenziwa kanjani ke lento ingane zami, noma yenziwelani? Angiqale la mangithi bese ngithi ipattern le, njengoba thina kade sidila nama sequences and series, ipattern le 1 3. Kodwa ungangitshela yini ukuthi arithmetic noma geometric? Can you tell me ukuthi arithmetic noma geometric? Angithi sithe for a geometric you multiply by 3 is 3. 34 mathematical or arithmetic you add 2 is 3. So le pattern le awukwazi ukungihlukanisela yona uthi ayikho arithmetic futhi ayikho geometric. Iyini? Ngiphinde ngithi lo minus lo is 2. And awukwazi ukuphika lento uthi ume ngekhanda wena uthi quadratic kube vele inamba eyodwa ongayiqhatha. Khumbula phela ipattern isinikeza izinamba eyishintshayo, ilokhu ishintsha bese sithi quadratic. Iphinde isinikeze inamba eyodwa bese sithi arithmetic. Noma sesidivide ke isinikeza inamba eyodwa bese sithi geometric. But mayisinje asikwazi ukusho ukuthi iarithmetic, igeometric noma iquadratic. Kubalulekile ukuthi nakule ndawo le si establish into ecorrect, indlela yokwenza a method ukuthi masithi ubani inamba phakathi ka 2 no 3 ka 3 no 1 sithi 2. Yindaba sithi 2 ophakathi lapha yana. Buka ukuthi kwenzeka kalula kanjani. Phakathi kweinamba ezimbili 1 no 3 ukuze wena uthole ukuthi ubani ophakathi nendawo zihlanganise zona qala. Mawusuyihlanganisile zidivide ngo2. Asihlanganiseke 1 plus 3 4. 4 divided by 2 is 2. Phakathi kwezinamba ezimbili noma ngabe kuthiwa iqhelelene kangakanani kusuke kungasekho correct mase sithi cishe khona, kodwa senza kanjani? Zihlanganise zona bese uyidivide ngo2. 1 plus 8 9. 9 divided by 2 bangako 2 ku 9 bawu 4 kuphuma u8 bese kusala u1 over 2. Sibuye sizela phakathi ka 1 no 4 zihlanganise zona bese kuphuma u5 bese umdivide ngo2
bangaki o2 ku5 bawu2 bese kusala u1/2. Uyabona ukuthi kulula kanjani mangabe sinendlela yokwenza into. Kuma sequences and series ke lento engiyenza la kuye kuthiwe insert, put, faka noma bhala ungitshele ukuthi ubani okufanele abe phakathi kuka1 no4 ukuze lezi number zontathu ziplezi number zontathu u1 no5/2 kanye no4 benginikeze lokho engikubiza ngokuthi isequence such that le sequence mina sengingakutshela ukuthi le sequence arithmetic noma yikho in arithmetic. Asiyitest. Si-test ukuthi arithmetic na. Law divided by law. In other words, it's 4 divided by 5/2, which is 4 multiplied by 2/5, which is 8/5. Right? Bese sithatha lo simdivide ngalo. Angithi sithele lo divided by lo. So 4 divided by, okay, divided by this one. 4 divided by this one is 8/5. Bese sithatha lo siwudivide ngalo kube u5/2. Uyabona ukuthi malo ngimdivide ngalo kuphuma u8/5. Lo ngimdivide ngalo kuphume u5/2. Ayifani lezi number. Angithi bengikade ngidivide ayifani. Therefore layer pattern ayikho geometric. Sengiyakwazi ukukutshela manje ngithi le pattern ayikho geometric. Asibukeke kodwa mangabe ngisusa doing subtraction. Le number minus le, which is 4 minus 5/2 should be the same as 5/2 minus 1. Asibukeke ngempela ukuthi kunjalo yini. Lo times lo 8 minus 5 3/2 equals to lo times lo is 2. So 5 minus 2 is 3/2. So ziyafana. Mangisusa ngithola inamba efanayo. So kusho ukuthi lento injani? I-arithmetic. Yingakho ke siyifunda le ndaba yemean kwa sequences and series kuma number pattern ukuthi mangifaka inamba eyodwa phakathi kwezimbili ipattern engizoyithola injani, ngabe i-arithmetic, ngabe i-quadratic noma ngabe i-geometric na. Sesiyabona ukuthi injani i-arithmetic okokuqala. Ikhona ne-geometric, ikhona ungadideki, ikhona ne-geometric. Asibuke la. Asibuke la. Phakathi ka1 no8 inamba esiyifakile ubani? Hlanganisa laba 1 no8 mawubahlanganisa bakunikeza u9/2, 9/2. Nazi inamba sezintathu seziyipattern engikwaziyo ukusho noma i-arithmetic noma i-geometric na. Asibukeke. Lo minus lo is 8 minus 9/2. Fanele kunginikeze inamba efanayo noma ngithi 9/2 minus 1. Lo times lo is 16. 16 minus 8 is minus 9 is 7/2. La times lo is minus 2. 9 minus 2 is 7/2. So lento le i-arithmetic ayikho geometric. Ayisiyabona? So lalelisisa kahle ukuthi ngithini kuwena ngoba njengamanje sengizoqala ngithi ukuphica phica.
ngithi ukuphica ungaboni ukuthi ngenzani. Buka, arithmetically bathi ngino number 1 u7 bese bethi ngino number 3 u13. Asiyabona? Ngino number 1 arithmetically number 1 u8, lo A wami ubani u7. Angithi number 3 ke yena T3 arithmetically uba u8 plus number 3 2D, kodwa yena ubani u13. Asiyabona? So nginalo lo vele ngiyamazi nangu ngitsheliwe kwathi u7 sengizowufaka la bese ngithi 7 plus 2D is equals to 13. 2D is equals to 13 minus 7. 2D is equals to lo minus lo waya is 6. Divide by 2. My D is equal to 3. Once ngawazi uD wami sengu-add la, elandelayo u13, elandelayo ma ku-D elandelayo u10 ngoba ngi-add uD la u10, elandelayo u13, elandelayo u16, elandelayo u19, elandelayo u21. Sengingayibhala zonke bese egcineni kosuku ngiyakutshela ukuthi lenti arithmetic noma geometric na. Ngikutshela kanjani ukuthi arithmetic noma geometric? Lo minus lo 3, lo minus lo 3, qhamuka inamba eyodwa. Lo minus lo 3, lo minus lo 3, lo minus lo 3. Njoba kuqhamuka inamba eyodwa engashintshi, i-constant. So lento injani? Ngiyithola kanjani leyo number? Ngokususa. Kusho ukuthi lento injani? I-arithmetic. Qale lapha ngithatha inamba, manje sengitshela indaba yama-term. Right? Asiqhubeke nombuzo. Umbuzo kuwena uthi number 1 no number 3 kusho ukuthi wena sifakele unumber 2 ngoba bathini? Bathi unumber 1 u7, unumber 3 u13. Sifakeleke lela phakathi nendawo. Angithi bese u10 thatha le nale uyihlanganise uzothola ba u20 divide ngo 2 bese kuphuma u10. Ngempela ekuqaleni kade sino 7 10 13 njalo njalo. Angithi yabona? Kodwa thina sikwenze kanjani? Sifike sathi T1 is equals to A, which is 7. Sathi T3 is equals to A plus 2D, which is equal to 13. Sase sithi ngoba A siyawaza substitute la. Sase sithola ukuthi u2D ulingana no 13 minus 7. 13 minus 7 which is 6. Then uD wethu waba u3. Sase sithatha lo 3 sesu-adda la kwaphuma u10. Saphinde sawu-adda ku10 kwaphuma u13 njalo njalo. Uyabona indlela yokwenza nendlela yokwenza. Uma ufaka inamba eyodwa phakathi kwezimbili, uyazi-adda lezi ezimbili bese uyidivide ngo2 kuqhamuka inamba esuka izoba phakathi nendawo. Wenze njani mzukwana bethi fake ezu3? Yashintsha indaba. Ayishintshi kodwa kakhulu ingane zami ngendlela emnandi ngayo ngi-mathematics uzobona ukuthi ishintshi bemnandi kanjani. Phakathi kuka 7 kanye no 13 bathi thina sifake ingaki ezu3 kusho ukuthi le nale zu3 inamba esiyifaka phakathi kwalapha. Angithi yabona? Zu3 phakathi kuka 7 kanye no 13 sifaka inamba ezu3. Ngabe sizowu-add u7 ku13 noma sizokwenza njani? Cha, sekuyashintsha ukukhuluma kodwa ke kushintshela ezintweni ezimnandi. Ukukhuluma ukuthi uma ngabe phakathi kweinamba ezimbili 7 and 13
phakathi kwey'namba ey'mbili mangifake eyodwa ngiyayihlanganisa bese ngidivide ngo2 mangifake eyodwa. Kwenzakalani ke mangabe sengifaka ey'ntathu? Nansi ke into yenzayo mawusufaka ey'ntathu. Zibale zona qala ukuthi zingaki. Asiyibaleke. 1 kusho ukuthi lo uT1. 2 3 4 kusho ukuthi lo sekuthi bani ke manje 5. Athi yabona? Lo oseqaleni uyohlala njalo uT1. Bese kuthi lo bese kugcinene u13 number 3. Uzoshifta phela ayele akaseze kuba unumber 3 ngoba sekukhona abangenile phakathi kwakhe no number 1 baze baba u3 kanti ube u3 makusangena oyedwa mase ngena omunye use u4 yena mase ngena omunye use u5 yena. Anti yabona sesisebenza ngalendlela ke sesithi uT1 wethu uyohlala njalo usitshela uA ukuthi ulingana no7 njengamanje. Bese kuthi lo waya uT5 manje awuseyena uT3. uT5 wethu uthini ukuthi A kanye no D abangaki abawu4 oD bethu. Lo uT5 kodwa yena ubani u13. Lo ngoba siyawazi sesiwufaka la sesithi 4D is equal to 7 suphushe suwuse ngale bese kuphuma u6 ngoba kuzoba u13 minus 7 bese sidivide ngo4 siphinde sidivide ngo4 bese kuphuma uD wethu olingana nobani bangaki o4 ku16 bangaki o4 ku16 o4 ku16 bangaki bawu4 asibukeke plus 4 why 16 phela u7 mawususa ku13 ingane zami u7 mawususa ku13 kusala u6 okay kusala u6 why ningasaliboni iphutha elingaka kusala u6 bese sidivide ngo4 bese sithola ukuthi la nala u2 uyangena ungena ka3 angene kabili uD wethu ke lo asiboneke ukuthi ngeke sifike yini la uma ngithatha u7 nguhlanganisa no 3 over 2 no 3 divided by 2 into eyenzakalayo yile lo times lo 14 plus 3 is 17 over 2 17 over 2 ngithatha u17 over 2 nguhlanganise no 3 over 2 common denominator 2 hlanganisa okungaphezulu 17 and 3 20 divided by 2 is 10 ngithatha u10 ngudivide ngawudivide ngu-add no 3 over 2 so this one is 23 over 2 this is 23 over 2 anti yabona this one will be 23 over 2 mangizothatha lena ke ngi-add nale u23 over 2 plus 3 over 2 lokhu kuzonginikeza u-common denominator ka2 23 plus 3 is 26 bangako 2 ku26 bawu13 so uyayibona ukuthi lento yenzeka kanjani now sengine pattern eneyinamba ezu5 ngoba phakathi kwezimbili ngifake mina ingaki ezu3 but still le ayishintshi le ngisho ngingafaka ezu30 le yohlala iu13 ngisho ngingafaka ezu100 le izolokhu iu13 nje zizoncipha lezi eziphakathi nendawo kodwa le iyogcina iu13 athi siyayibona le nto engiyishoyo so that is an arithmetic mean angiphinde ngiyichaze arithmetic mean sengibuka isibalo sesibili khona sizoqhubekela phambili 3 and 9 3 and 9
Right, grade 12. Sisaqhubeka nayo indaba ye-arithmetic mean. Uma sikhuluma nge-mean, sisuke sifaka inamba eyodwa phakathi kweyinamba. But this time they want 5 of those numbers in between. Bathi asifaki inamba eziwu5 phakathi kwezimbili. Understand lento ke wena. Ukuthi uma kuthiwa sebenza phakathi kweyinamba ezimbili, sebenza la phakathi nendawo, vele phakathi kwalezi inamba zombili le izobe isekuqaleni busufaka ezinye ngesikhathi enye isekugcineni. It is something that you have to understand. Kufanele uqonde lokuthi vele makuthiwa angisebenze phakathi kweyinamba ezimbili enye isekuqaleni enye isekugcineni. Okay? Njengamanje ke la ngithe asiwa understand ama problems wethu noma ibale ibhalwe ngamagama ukuthi yini esuke ifuneka phakathi kithina. Kuthiwa between 3 and 9 thina asifake ezu5. In total lezi number izogcina sezu7. Uma phezulu kwalezi imbili phakathi nendawo thina sizofaka ezu5, kusho ukuthi zona izogcina sezu7. Ngenye indlela yini lena bazama ukisho kithi? Basho ukuthi la we've got 1 2 3 4 and 5. Nazi inamba ezikhona phakathi kwalezi ezimbili. Therefore in total sizobe sino 1 2 3 4 5 6 7 numbers. Obviously eseqaleni yohlale njalo u-term 1. Leyana esekugcineni yoba last term, okay? Lokho akusikhathazi futhi asinandaba nakho. Kodwa ke nakho kubalulekile asizazi zona uqobo lwazo ukuthi le iu-term 1 kanti leya ya esisekugcineni ibibukeka ingeyesibili manje iu-number 7. Anti siyayibona lonto iu-number 7 because phakathi nendawo sesifake inamba ezingaki ezu5 yahlehla yona yayemuva ku-number 7. So asiwazi futhi ama-expressions. How do we express these numbers? As our T1 is always A, but T7 is always given as A plus. Ngoba kushiwo futhi la it's an arithmetic mean. Therefore ku arithmetic lento esizoyenza la it's plus 16. Okay? Sesiyaqhubeka ke siyasolve. U-A wethu siyawazi vele ubani u3 ngoba usekuqaleni vele. Kodwa unumber 7 lo kuthiwa ulingana no 9. So u-A wethu abe u3 plus 6D. Then u6D ulingana no 9 minus 3 which is 6 by the way. Angithi 9 minus 3 is 6 by the way, and you divide by 6, you divide by 6, and your D happens to be 1. Which means in number kufanele ingenela u4 ngoba plus 1, u5 ngoba plus 1, u6 ngoba plus 1, u7 ngoba plus 1, u8 ngoba plus 1 kuyosinikeza u9. So nazi inamba okufanele siyifake lapha phakathi. Bese kuthiwa ke ingxenye yesibili yombuzo to form a pattern. Nansi pattern sesiyifomile. Kuthiwa ke describe. So in describing this pattern, lento abayifuna la bafuna ukwazi ukuthi ngabe lezi inamba zi-arithmetic noma lezi inamba zi-geometric na noma lezi inamba zi-quadratic na. Angithi uyayidescribe manje uyayichaza ukuthi iluhlobo luni. Lalela ke. Though kwi-quadratic sithola i-difference ayifani. Njengoba sithola i-difference na kwi-arithmetic kodwa umehluko ukuthi iyafana. Kanti kwi-geometric asitholi i-difference, sitholi i-ratio. Kusho ukuthi i-possibility ukuthi lento ayiyona i-geometric ngoba kuyona i-ratio le. Kodwa fanele siteste between i-quadratic okanye i-arithmetic.
ngoba kutestwa ngendlela eyodwa. Kanti i-geometric yona uyitesti ngokusubtract, uyitesta ngokudivide. Anje izwa leyo nto. Asiteste ke la. 9 minus 8 1, 8 minus 7 1, 7 minus 6 1, 6 minus 5 1, 5 minus 4 1. Uyabona ke kuqhamuka inamba eyodwa sisusa sibheke emuva, kanti kwi-quadratic aqhamuka inamba eyodwa. Ngicabanga ukuthi uyayiunderstand lento engiyishoyo. And vele sithe masibala thina sathola bani u-D, kodwa manje asikwazi ukuvele suke sigcume sithi lo D owe quadratic singathestile, sithi lo D owe difference singathestile kwi-arithmetic, ngoba ukhona na kwi-quadratic. Therefore siyalitesta ini ipattern yethu ukuthi iluhlobo luni. Anti siyayizwa lento engiyishoyo. So that is what we do with the arithmetic mean. Njengamanje sesizohamba siyongena kwi-geometric mean. Geometric mean. But in summary for arithmetic, yazi njalo ukuthi masifaka inamba ibe yodwa phakathi kwezimbili, siyayihlanganisa sidivide ngo2. Kodwa mase sifaka phakathi kwezimbili inamba ezingaphezulu kweyodwa. Angithi yabo sifaka inamba ezingaphezulu kweyodwa. Eyokuqala siyazi njengo T1, esingaki siyazi njengo T4. Ngoba sifaka ezimbili phakathi kwezimbili sezu4 sezizonke. Kusho ukuthi le ephusheka igcine u-term 4. Yazike wena ama description ukuthi u-term 1 it's your A, kanti u-term 4 it's your A plus 3D. That is your number 4. Okay? Then equate ngendlela olinganisa ngawo lo equal to 2, then A goes in there. Then solve bani u-D wakho. Then busu uyayidescribe, uyayichaza ukuthi njani. Njengamanje ke siya kwi-geometric. Sifuna ukubona ukuthi kwi-geometric senze njani ngoba la siyayi-add bese siya divide. Okay.